ubuphelele media. Ngiyayikhetha inkosi enkulu unyazi lwezulu wasebuhleni bamaNazaretha. Ngoba amalingi isibongo. Ngithi ngiyethuka makuthola ekhaya sesibongiseni ukuthi impela shemvule ezulwini. Uma kokuqala ngizobonga lo msebenzi ushamba ngenzele wona. So ngoba sengena lapha ekhaya kuthiwa sesibongiseni. Kwenzakalani? Kodwa thula umamele. Uma ngisuka ngi-applya njengeNazaretha nami angiqale umva lapha ebengisuka khona enkampanini ebedayisa upende lapha eThekwini eGenanini insizwa yeNazaretha bese ngibona ukuthi ngibizela inkabi ifikele enkabi yakwamaphumulo ihlala hostela kwaMasho ifike ngilinde esangweni ngithi mangifika ngiphuma bese ithi lensizwa yekwensizwa ugqoka isikindi ihamba ngekhorona ithi awuze lapha bese ngisondela kuyo ithi angazi mina ngithi angikwazi ithi uhlala ngithi enanda ithi uyamazi uSpanibani ngeke ngimusho ngoba phela ngeke ngilale ithi uyamazi uSpanibani ngithi mina ngisebenza naye la ngaphakathi uphethe i-department nami ngiphethe i-receiving uthi utheni kuwe ngithi mina akazange asho lutho but uthi bese lensizwa awume lapha ke simlinda ngithi mina ngitshela angikwazi ngisuka ngitshela umuntu engamazi ukuthi ungwapi ukuthi angime kusuke ngihambe bese idosi isibhamu lensizwa isikhokhe ngiqhubeke ngahambe nje ngathi nje ngoba ngiyobe ngibheke emva ngiqhubeke nje ngahambe ngithi base ngifike kulezi insizwe bengihamba nazo umshumayeli uNzuza noba umkhize osebenza nabo bethi kanti lo muntu esebenza la kunjani usekulandela inkabi lenkabi yakwamaphumulo ihlala lapha ehostel kodwa ushebe nje emuhle yehlule ngisho usidubule leso sibaba bese nguyiyeka lo msebenzi thola omunye sifaka itiyela leli kodwa angikho kuloyo lenguwo engizokubonga kushemba unyazi lwezulu ukuthi izolo kulezi inyanga nedlule ngobunyaka kade uqala ngase ngibona abantu bekhuluma lapha kulezi inkundla zokuxhumana ukuthi khona imisebenzi ephesheya applyelwayo ngase ngo-applyela enkampanini eziningi nje kakhulu ngafaka nganganaka nje ngase ngifaka ngibuyisa ithemba lethi sizokhuluma ngethemba ukuthi ithemba yenzeka nje ukuthi ulapha usebenzi suze walahla ithemba ukuthi usheba ngasebenzi kanti cha mhlawumbe uyasebenza zibheke wena zilalele wena ziphathe kahle wena ubike ngoba sesiphila esikhathini esibi lapho khona uthi umuntu mawuthi uyameluleka athi angizile kuwe zekushebe mawuthi uyamtshela ukuthi kuleli bandla zingilosi leza kwayithintwa inkosi yesibili kule isiqu sesibili inkosi ilanga yathi umuntu kuleli bandla owephula ingane yakhe noma ophula insimi yakhe wathi uhamba ngeDavid
wathi kuyoba isikhali noma ingozi. Angazi ukuthi abantu sebabanjani ke ngoba bazale sabeloso. Bese nga-applya bese enye inkampani eyenza o-Coca-Cola amaphesheya noma lokho okuphuzwayo yikhofi nani ibese ngifaka i-interview kwezokuxhumana kwezobahaxa bese benginika i-interview bese ngiyenza le-interview bese ngingaphumeleli khona bese ngihlala nje ethembeni ngithi shabe nyazi kwezulu kuze kufika enye inkampani enga-applye kuyo yasemkhunjini ekuthiwa i-Royal Caribbean ibisi ingicela ukuthi ngosuku lokuthi bhuka ukuthi uzoba ne-interview bese ngiyibhuka le-interview ngifike lapha ngivula i-laptop ngihlale ngilinde bengafiki laba bantu bese ngiba nethemba insizwa ikhuluma ngethemba themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke bese wena usuka kulokho kwakho ucathi uyazi kukho bese uyamvuma unyazi bese uyakwenzela njengoba senzekile ngabe sengiya-applya base i-interview ngayibhuka ngafika lelo suku ngahlala baze bangihleka abantu engangisebenza nakuthi awulo muntu ufuna ukuya phesheya kodwa abantu abazom-interviewa abafiki ngase ngibhala i-email ukuthi awu ngiyanicela uma kuwukuthi mina ngenza iphutha kwezokuxhumana ngiyacela ukuthi ngiyofaka esinye isicelo kodwa uma kuyinini enenza iphutha ngicela ukuthi niyibheke le ndaba kwahlala isikhathi kwase ekhaya kungalalwa ngase ngicela amaNazaretha evuka nathi lapha ebengisabatha khona ephabilini kumshumela ungezi ngathi mshumayeli lapha ekhaya ingane zami ngoba ngisebenza lapha ebangeni nje ziyakhala emva zithi kunento evela ingene nje ayilali ngiyacela mshumayeli ukuthi ungikhululele amaNazaretha ezobona emzini kaBaba ukuthi yini lena ehlupha emzini kaBaba masithi kodwa ngicela ukuthi kulindwe base beyalinda abangcwele base beyangena bathi inkosi yethu simakade simphambi kwakho kuyisonto kade kuyisabatha base ngabamukela ngabangenisa endlini kaRound awu nalokho kwakha awu lokho kwakho sekukhona abantu bethi bakhile besho u5 room bethi umuzi kunomehlo abantu komuzi nendlu thina ushaba usifundisile ebuhlelo bofika khona nazi izindlu zakhiwe kwakhiwe indlela yakho ukuthi lapha ekhaya kwakhiwa kanjani mase ngingena ngahlala ngasemnyango base beyangena abangcwele base beyebuza sebethandazile ukuthi umbizile uShembe ngase ngiyabika ukuthi cha lapha ekhaya sinosizo olunjena ngase ngithi kodwa kwesibili ebengifisa ukuthi ngikhali inyembezi ngaphethe lethawula ngikhala lokho ngiyisula kungavumi ngase ngithi kodwa Nkosi sengi-applya kani ngiphesheya bengicela sathi ungiswela ngiyazi khona izwe likude kodwa ngifisa ukuthi noma ngihambe emhlabeni ingane yami enye ifuna ukuyofunda phesheya yazi ukuthi ubaba izothi maye icela lapha emsamo ithi baba nawe waya phesheya ngoba uyidlozela kana kuya khona ngifuna ukuthi ngiqophe umlande kithi kungacelwa imali kanti awuziphathe kuphela ngase ngiyacela abangcwele bathandaza baphuma base bekhipha umgidi ngase ngidonsa isihlangu sami nami ngangena bathi beyibiza ngase zithi iphendwa indekele nami ngiphendwa phela ngiyakwazi ngifundile nami kwabaphuma abangcwele bahamba ngabuya ngaze empangeni ngazosebenza phatha kwangena i-email ngase ngiyahamba ngesonto elandelelele kwakuse eJudiya umfana wakho wayishutha lapha singaphakathi kwabasigida wathi mayishutha ngangena ngasi mangisina lapha ekoshini ngasi ngithi Nkosi uzwile ngasina kwangakugama amasokwizi emasha ngiqala ngisho kwagqoka ngasina ngaphansi kwasalithende ngaphuma sayisitawini zafika zakida lingathi liyakhemezela izulu ngasuka lapho ngahamba ngathi sasa ekseni ngathola incwadi yokuthi siyacela ukuthi uphinde futhi ubhuke enye i-email i-interview bathi i-virtual interview laba bafundile ngase ngiyihlela le interview ukuthi angabe ngisayibiza ngishekudeni ngabona usuku olukhona eduze ngase ngiyalifaka lelo suku ukuthi kanolu ngicela ukuthi kube yilo ngafika emsebenzini ekseni ngifaka uthayi bengibuka abantu ukuthi uyapi namhlanje noma useyimanager uthola isikhundla faka uthayi wami neshethana lami elingcongcwana lokho enginakho ngase ngiyangena e-office ngacela imanager khona ukuthi ngiyacela manager kune meeting engizoba nayo ngicela ukuthi ungivulele e-office elinginamsindo
ngangena wasengena umuntu ozonginterviewer lapha emafonini wasengibuza ukuthi apha ama-earphone ngoba umthetho uthi faka ama-earphone ngase ngathi awushebe namhlanje inkosi uyangilahla ngokudlulela umuntu akafika namhlanje usefile usefuna ama-earphone lokho kufaka lapho kuzivalo kufaka abafana lapha abantu abadala lokho uthola sebekufakile bengezona ukuthi uthini ngase ngithi mina kubo ngiyakuya ngisawalanda ngazi ukuthi awekho ngazi kahle ngamhlophe ukuthi anginawo angaze ngaba nawo ngaphuma wavela wayivala i-interview la ngasho ngoba nisho ngathi unkosi kodwa ushembe emkhulu angizange kwenzeke kanjalo ngathi esontweni lokuvala eJudiya ngaya ngasithi mangibuya ngomsombuluko wakhona ngathola i-email ukuthi bathi letha of employment ukuthi wena utholile umsebenzi eRoyal Caribbean uzosuka lapha ugibela iplane uye eAmerica ufuna uthatha umkhumbi wakho khona shebe ithemba bafowethu lelo themba silele kulo lokuthi uma ushebe ungamcubela lutho uma ushebe ungathathi idabutapu uyifake njengoba bafowethu ade besho uyakuya uzwa ngathi ngingakasebenzi lo msebenzi enguwo ngilo engaxoshwa kuyo indoda ngathi kuye ngizogcina wonke umhlangano wakho shebe uma uye entabeni ngafika ngabe iciloti ngaqala endleleni lapha umhlangano makuthiwa uyaphumula lapha ngime makuthiwa ngedluli zitsha njengoba wona usuyidluli kuthi makuthiwa lapha kuphuza iphalishi ngihambe nami ngiyocela sike nesigubhu 2 litha lona ngoba sinazi zitsha sipaka 2 litha lona uhambe uyothola iphalishi uphile ngahamba wafika eKenana ngihamba iciloti ngikhuluma ngenhliziyo ukuthi inkosi sengihlala iminyaka 10 ekhaya ngaze ngisebenze ngize ngagana ngaze ngisebenze kanti inkosi ngenzeni ngangenzeni waseyangizwa umdala wensuku wehla umhlangano ngathi mangifika ebuhleni kwaphuma imbengu ngoba bengaphumanga kuwo kwakumsobluko ngathi mina shebe esontweni lokuqala February ngo2015 ngathi baba ngathi ngikwenza konke la ekhaya ngathi ayikho into engayenzi mawuthi akuphuma imgidi abantu bonke ngiyavunula ngiye khona ngathi uma unkosi ucela ukuthi sibe khona esabatheni ngiyangibe khona nkosi kodwa nkosi angazi ukuthi angikwenzeni noma nkosi yini engangigxobile yakho ngoba anginaye ngisho umntwana ukuthi ngizothi mhlawumbe khona enginakho kodwa nkosi ngifisa ukuthi ngisine bese ngithola abantwana wawuvula ushebe umsebenzi ngazi wasengifonelwa kule nkampani engasuka kuyo kwathiwa fika lapha ngathi mangifika bangenzanga nale interview lezinto ezikhona kwathiwa usebenzephi ngathi uchaza kwathiwa kusasa ubuye namabhuzu mawunawo noma nama-overall ubuzo oqala inkosi usemekuzweni lo muzi ngiyayikhetha inkosi enhle yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi amen. Siyabingelela baba uMshumayeli mkhokheli nebandla. Siyabonga Mshumayeli ithuba osipha lona singabantwana lokuba sikhulume ngale nkosi noma sikhulume ngalokukhulu obungaka noma inhlahla esayibona noma esiyibonile saphila lapha emhlabeni.
Ngithi nje ngibonge lapho umshumayeli ngoba uyawuthi uma ufika kwezinye indawo ukuphelele media abanye abathanda ukukhipha ithuba elinjena. Uthi noma mawukhuluma ngoShembe bekutshela ukuthi hayi sifuna ukukhuluma lokhu nalokhu kodwa okunye ungakukhulumi. Bese bekhohle ukuthi lenqola esikuyona amaNazaretha ilawula uShembe kuphela. Ngiyakhumbula ngolunye usuku ngoba sesiyasaba amaNazaretha ukuguqa phambi kwenu. AmaNazaretha namhlanje aseyasola kakhulu. AmaNazaretha namhlanje uyabona njengoba denishumayela insizwa yothi iphuma inkonzo khona bazohlangana isikokele esincane beyihlakaze lento enhle kangaka kade niyikhuluma ngoShembe. AmaNazaretha namhlanje uthi ngisho uwatshela umthetho amanye uwakhipha endleleni kaSizani yesono avela akutshele wona ethi hayi la ekhaya akakushunyayelwa ngezono. Kanti lesihlabelele kade ngesihlabelela uthi uShembe lo muzi siyakona uthi angeni ngisho isona esisodwa. Kodwa namhlanje amaNazaretha uthi mawuwasusa endleleni kaSizani iwona kuqala akutshelayo ukuthi hayi ungakhulumi ngezono zethu. Yakhumbula ngolunye usuku eNewcastle wake wasukuma enye insizwa yakwaBiyeli yashumayela nje. Kanti izothi mayikhuluma yagcina sikhuluma ngongqinile yakhuluma ngobutabane. Yathi mayiphuma inkonzo isihamba isibheke 6 lapha ehlala e5 lapha ehlala khona yathola ucingo kumuntu owayengekho ngisho enkonzweni. Yathi hawu mfoka Biyela beyingasekho enye inkonzo ongakhuluma ngayo kaShembe kunokuthi ukhulume ngasono sethu. AmaNazaretha njalo ke asithanda isono. Ngisho wakhuza amaNazaretha namhlanje awanendaba nendlela kaSizani kanti uthi uShembe kulesihlabelelo ekade ngisihlabelela uthi uShembe kulomuzi siyakuona akungeni ngisho isona esisodwa amaNazaretha. Ithi inkosi ilanga ikhuluma yayikhuluma ngokuhamba komuntu la ekhaya uthi ungayitshela ukuthi njengoba uyiNazaretha uthi uma uhambe emhlabeni uyitshela ukuthi uzobonana noShembe mawungafuni usuka kule ndlela okuyona. Uthi abanye kukhona abantu ababehamba noMosi uthi kodwa ngoba ngikhona nje ngihleli lapha phambi kwenu maNazaretha uthi kuze kube namhlanje akabakangene ezulwini. Uthi amanye amaNazaretha ehamba nobabamkhulu amanye aseqede ngisho iminyaka engaphezulu kuka40 uthi kodwa kuze kube manje awakafiki endaweni yasezulwini. Ithi inkosi langa lo muzi siyakona amaNazaretha bengifisa sikhumbuzane incwadi kaJuda 1:5 ivesi uthi uShembe inkosi langa kulo muzi siyakona kasingeni sona. Uthi umuntu ungeniswa imisebenzi yakhe amaNazaretha. Njengoba kade ukhuluma insizwa ukuthi uShembe uyeza lapha eThokozani kodwa kunabantu abangakaze benikele befake ngisho 10. Kodwa yothi mayifika inkosi lapha ibona bazobe bese ukhuza kakhulu ingcwele. Ngiyakhumbula eNewcastle sake sathi silethe uShembe singabafundi sasike sithi uma singene emathempelini imshumayeli sizocela iminikelo kusukuma abashumayeli bethi awuyingane uzomletha kanjani uShembe. Benabe nomnikelo amaNazaretha. Kodwa yathi inkosi ingena isilapha eStadium ifika into yasezulwini ngathi ngiyayibona nomjeva wayo oneChrisi oayiniwe hayi wena njengoba ungayinjalo uyinuku. Khuluma ngoShembe mina oyithandayo. Kodwa ibona ababese bekhuza ingcwele kakhulu bekade bengafuni neminikelo sithi uShembe uyeza. Ifunde baba lencwadi engicelayo. Kepha Ithi lencwadi kepha ngiyathanda ukunikhumbuza noma kade benikwazi uthi uShembe noma ngabe kade nikwazi lokhu ukuthi inkosi lapho seyisindisile abantu uthi uShembe nalapho esebasindisile abantu bakhipha ezweni laseGibhithe ebakhipha ezweni laseGibhithe nobemzweni lobuqili yabuya yababisa abangakholwayo. Ufunde kahle baba. Yabuya yabakhipha yabamisa abangakholwayo. Uthi uShembe yaphinda
yaphinde yababhubhisa noma yabakhipha laba bangakholwayo. Lengelosi. Ngiyabonga baba Nkosi ngosiza. Uthi uShembe nalapho senimbonile ukuthi uNkulunkulu ngoba phela uShembe uNkulunkulu. Amen. Bengokhuluma ngentombi engizalayo yake yahlala unyaka ingadli. Kwaphela inyanga engaphezulu konyaka ingadli. Yayithi mayidla isinkwa esisodwa manje yaluma kabili yagwinya kanye okunye kwabuya osutha ngalokho. Uma iphuza ubisi likhiphe manje seluyelo. Kodwa iphila ngalamanzi, iphila ngalamafutha, yasuka ikade igqoka size 40 something yazogqoka size 28. Yathi lapha yana le eThekwini shonile esibhedlela esikhulu lapha eThekwini. Eking eDwadi. Yathi lele khona wawusuhlukana umphefumulo nenyama. Kwase kufika uShembe ubaba mkhulu ngoba uShembe maNazaretha nisho sihambayo manje sofika sifica uShembe kwelizayo. Amen. Suka endleleni kaSizani. Suka endleleni kaSizani maNazaretha bekufanele siwavula amehlo sibone ukuthi njengamanje uShembe lento ayikhuluma ngayo ethi maNazaretha yebo ubaba mkhulu wathi kuyahlunga ngale kwelizayo. Ithi kodwa lutho kodwa unyazi mina ngithi Shembe sizohlunga la manje. Ingaka maNazaretha amanye asenenkani aphikisa ngisho uShembe. Ngake ngezwe elinye unyazi lubeka umthetho yasentabeni uyasho ukuthi la amafutha akawafuneki. Uyakhuluma konke uShembe okungafuneki emhlanganweni ukuthi hayi inhla isuthi ifanele ukuthi ingaweli lapha kanjalo noJamengweni kanjalo namakhosazana uShembe khipha umthetho. Ithi le nkosikazi hawu kanti nami ngizolalela yonke into esho uShembe. Kanti size kubani lapha maNazaretha? Size kubani bantwana benkosi? Sekunala maNazaretha njalo ke mshumayela anganendaba nezulu likaShembe. Othi watshela ngendlela ukuthi kanjwa kanjani la ekhaya wona kuqala kuphikise. Wake wasukela indoda yakhuluma yathi la ekhaya uma lo muzi onawo uphiwe wogaya utshwala. Ngiyangizwa ngiqonde ukukhuluma ngalokho kodwa konke ngilengivula khona. Yasuka le ndoda yathi hayi uzongabugaya utshwala lo muzi unika uShembe ngathi noma unika abantu bakini. Kodwa uShembe ethi yena uma isepulpit avela uphatha umbhobho ethi maNazaretha ningabugaya utshwala ngoba niyozala izingane eziyophuza utshwala. Niyosuka nize kimi nithi Shembe ingane zethu ziyaphuza. Kwake wafika enye inkosikazi enkosini uThixo lamakhosazane izobika ithi baba ingane yami iyaphuza. Yayisisuka into yasezulwini olazi uThixo lahambe linikelisa lingena kanjena lungena kanjena laselimziba lanikelisa kwabanye laphinde labuye lathi uthini inkosikazi lathi baba ingane yami iphuza kakhulu. Yayisibuza into yasezulwini yathi ekhaya ukugayini utshwala. Esishalaza lenkosikazi. Esishalaza. Wase wathi uShembe niyahlupha nina maNazaretha ngoba uShembe ufika khipha ikhambi. Nina kodwa kufanele ikuthathe nikufake ngenkani. Uthi uShembe uma nenza njalo maNazaretha emzini yobaba benu nomkhulu benu nigaya utshwala. Uthi kuyophuza kuyoze kuphuza neshingane encane. Mhlawumbe sizokhala maNazaretha sithi awu ingane zethu noma abafowethu bayaphuza. Kunjani ekhaya? Nikhona enkonzweni. Amen. Nikhona maNazaretha. Bekufanele ukuthi sivula amehlo uShembe ukuthi njengoba sithi uNkulunkulu lapha emhlabeni akwelizayo yena olawulayo. Amen. Bengisakhuluma ngentombi engizalayo. Ithi uma ilele lapha yana eKing Edward osuphuma umphefumulo. Base kufika ubaba mkhulu uthi sahamba indawo ithi ubaba mkhulu wayese ekhomba nje kwase kwavuleka uthe uma singena lapho phakathi sekuvulekile uthi ngafica amanye amakhehla akithi amanye engwaziyo. Uthi mongabuka lamakhehla uthi into yokuqala into engayikhuluma uthi ngabuza ikhehla eyumkhulwalo wathi awukodwa mkhulu sengaze ngife. Wathi umkhulu hawu mzukulu uyasibona kodwa thina ukuthi sikuphi. Uthi umama ngathi mangithi ngiphakamisa amehlo ngibona umunye osabhobhoza ngegazi owayidlala induku washonela lapho ngakaze ezagezwe. Uthi ngathi mangibuka abanye abafela empini nabo abayindundumbane omunye uthi ngiyambona ubheke phansi angazi noma mhlambe wabulawa umne wabo noma wabulawa bani kanga uthi kodwa ngiyalibona usizi lapha abakulona.
Uthi ke lomkhulu mzukulu ngoba ungibona sizokusiza kanjani uyasibona thina ukuthi sikuphi. Bekufanelekile eManazaretha ukuthi siyifune le ndlela. Ngoba uthi uShembe lomuze siyakuona kasingeni sono. Ingakho uShembe uthe uma efika kulelizwe noma uthe uShembe uma efika wayesefundisa eManazaretha ukuthi uma uthatha le ndlela kaShembe uhamba kanjani. Wathi uma usuyikhethile inkosi uyabhabhadiswa bese uyifuna indaba yabantu bakini ngoba uyothi ngisho usukhona la enkolweni ebese ikuhlupha lento. Abanye ngisho bengena esontweni bengena umshumayeli beyizangoma ngiyaxolisa ukuyisho lento kodwa kufanelekile sifundisane ngendlela uShembe akhulume ngayo. Itheni inkosikazi ngesikhathi selanga inkosi iphethe inkonzo yahayiza le nkosikazi vukwa imoya ethempelini. Yayisisuka into yasezulwini yathi ubani lo hayizayo lapha. Yathi inkosi imletheni lapha. Wathi mayifika le nkosikazi yathi inkosi ilanga lamalanga yathi sukela namhlanje ngithi phuma ngalamasanga lapha ekuphakameni ungaphindi ubuye. Yathi nasezulwini lami ngobe ngixoxa kanjena ngoba ngakunayo indawo yabantu abanjalo ezulwini lami. Bekufanelekile eManazaretha sifune indlela. Amen. Senhlala phansi. Ushembe asipha amandla okugana ibonga inkosi. Nikhona eManazaretha. Ushembe asiphe amandla okugana abantwana benkosi. Mshumayeli sithathe nazi izingane amakhosazana nazi nezintombi zentethelelo. Sibhokhe nje noma sithathe nga3 baba. Ngoba uthe uShembe labantu abethu. Amen. Kodwa bayahlupha. Uyabona nje mina ngoba ngiyipirate ngimnyama bayakhetha. Yaba ngoba ngimnyama nje mina uma ngasuka lapha ngifuna ukuthatha na ingane empofu noma idaki nalapha osisi bethu bavele bethi hawu lamnyama kanjena Mshumayeli ngeke. Ngabafuna ukugana laba. Bayakhetha uyabona uma ungenamali hayi bakuphusha kude. Ingakho nje ubona insizwe eziningi zidile zocasha ngale ngubo kanti zithwele bese isuka lezi insizwe ziyothatha lezi ayingane. Futhi zinjalo Mshumayeli ziyathanda ukugana abantu abangakholwa. Wathi kuShembe sengibupha umthetho sengihlala phansi. Wathi noma ungamthatha lo muntu ongakholwa. Wathi manje yobeni benenhlanhla ukuthi nithola ingane. Niyothola ingane ezikhubazekile. Wathi uma ingakhubazekanga ngeke uhlale kahle kodwa emzini. Kodwa lezi ingane bantwana phela thina sinomngcwele eManazaretha. Amen. Kasidli ingulube kodwa lezi ingane ziyakwazi ukusuka Mshumayeli zihambe zimuncana nabo bonke labafana laba abadla ingulube. Baka bafika yini lapha ebuhleni. Iyagula. Iyafika nje igqoka uniform yesikole iyagula bayiletha othingweni lamakhosazana. Mabefika bayibika baba na ingane iyagula luthi uthingo luthi luthi nemolona ngeke asinde. Ngiyambona ngoba eza lapha nje emlomeni wakhe kugcwala amathe abafana. Yathi msuseni lapha. Leyo ngane kayifikanga ngisho ekhaya yadlula emhlabeni. Yasuka uthatha bonke labafana uthi hayi inhla isuthi yagilana ntombi zentethelelo. Uthi hayi inhla isuthi yagilana. Hayi ingcono lo ngakhona ngoba umthetho kawazi noma ku23 ngeke 23 noma kuyimshado ngeke emshadweni uzohlala nami lapha. Jabulela into engenasibusiso. Luthe unyazi nje lapha ngicathe eminyakeni embalwa lulapha yana eBethlehem luthi unyazi. Uyabona ngoba uhlupheka. Uyohlupheka uzuze musajolana lo muntu ongakholwa. Kodwa ngenkani siyabathanda. Hey bahle phela nabo labo Sathane. Hey. Ngani babone kodwa. Nango omunye avuma ukuthi unowakhe uyambona. Bahle bona labantu Mshumayeli kodwa manje ukungcwele ngabanakho ngoba thina sinoShembe. Amen. Ayibonga inkosi. Amen. Inkosi ibuseni kuzwini. Amen. Ubuphelele Media.